Kubo uNkulunkulu wethu namhlanje impela uNkulunkulu wethu lihle igama lakho liyababazeka egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu ukhuluma kule ndawo engathi uyaqala engathi uyagcina. Baba, sikunikeza udumo ngoba wena unguNkulunkulu. Sikunika udumo ngoba wena umili ngulaphakade. Egameni lika Jesu Baba, nakulesi sikhathi take control egameni lika Jesu. Thank you, Jesus. Jesus. Bayede kuwe wena ohlonishwayo wena ufanelwe wena ufanelwe sithi bayede kuwe wena ohlonishwayo wena ufanelwe wena ufanelwe bayethe kuwe bayethe wena hlonishwayo wena ufanelwe wena ufanelwe wena ufanelwe empini uyisihlangu sami yena ungumpheme wokuphephela ngisho nasemini yena ulithunzi lami yena ungumpheme wokuphe yena uJesu ulithwala ehlanela yebo ehlanelana yehlanela uJesu ulithwala ehlanelana yebo ungumpheme Nkosi yami yebo uJesu ulithwala ehlanelana ehlanelana uJesu yena Nkosi yami ungumpheme wokuphephela okuphephela uJesu ulithwala isakane ehlanelana. Ebunzimeni uhlale ngumncedi wami, uhamba nami, yena uhlale seduze kwami noma kumnyama, yena ukukhanya kwa hayi uyabonelela uYehova ubaba wa ebunzimeni uhlale ngumnethi wami, yena uhamba nami, uhlale seduze na noma kumnyama. Uyabonelela yena, awu Nkosi yami, ngithi noma kumnyama, ukukhanya kwami, yena uyabonelela yena. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ake sifundiswe, bazalwane, sisamile kanjalo. Sizovula incwadi kaDaniel chapter 2. Sofunda khona from 24 kuya ku30. Hallelujah. Ngaze ngamthola ngangifundela ngapha emuva. Hallelujah. Daniel chapter 2 verse 24 verse 24 to 30. Yeah. Ngalokho uDaniel wangena kuArioki obemiswe inkosi ukuba abhubhise abahlakaniphileyo baseBabele. Wahamba washo kanje kuye wathi, "Ungababhubhisi abahlakaniphileyo baseBabele. Ngingenise phambi kwenkosi ngibonise inkosi incazelo." UArioki wayeseshesha ukumngenisa uDaniel phambi kwenkosi. Washo kanje kuyo wathi, "Ngifumene umuntu wabathunjwa bakwaJuda oyakwazisa inkosi incazelo." Inkosi yaphendula yathi kuDaniel ogama lakhe linguBeliteshasari, "Ungangazisa iphupho engilibonileyo nencazelo yalo na?" UDaniel waphendula phambi kwenkosi wathi, "Imfihlakalo eyibuzayo inkosi, abahlakaniphileyo nabathwebulayo nezanusi nabahlola imihlola bangeyibonise yona inkosi. Kepha kukhona uNkulunkulu ezulwini owambula izifihlakalo, wazisile inkosi uNebukadnezari okuya kuba khona ngezinsuku ezizayo. Iphupha lakho nemibono yekhanda lakho embhedeni wakho nako. Wena ke nkosi, imicabango yakho yokuyokuba khona emva kwalokhu yafika kuwe usembhedeni wakho. Wambula izimfihlakalo akwazise okuya kuba khona. Mina ke akungokuhlakanipha enginakho kunabanye banakho ukuthi lemfihlakalo yambuliwe kimi, kepha kungukuba inkosi yaziswe incazelo nokuba wazi imicabango yenhliziyo yakho." Hallelujah. Cela ukhuleke, mfundisi Mngomezulu. Baba wethu ophilayo, Baba wethu onamandla, Baba wethu ongcwele, dwala laphakade, mpheme wethu okuphephela, siyathandaza namanje mini egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele, usazokhulumisana nempilo zethu. Dwala lensindiso yethu, siyakhuleka egameni lika Jesu Kristu elinamandla. Baba, silalele, siyakhuleka Nkosengcwele that you prophesy egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, siyathandaza, buyisa ithemba ngezwi lakho. Baba, duduza ngezwi lakho. Baba, qinisa ngezwi lakho. Baba wethu ongcwele, liphilile, linamandla, liyadala okungekho kube khona. Baba wethu onamandla, liyaphula imsedari, liyaphunzisa imbabala, liyakhanyisa indlela yethu. Sikodlula izulu nomhlaba, kepha wakha amazwi amile. Baba wethu ongcwele, inguna phakade. Baba, siyathandaza egameni likaJesu, khulumisana nathi, khulumisana nathi egameni likaJesu. Khuluma-ke dwala lakhathala bosekhe yekhe labosha inakhamaya retha labosaya libababosha rophokosakha yathala baba yekhe inakhamaya yotholobosa riphakasaya yalaboshekhe ilakhamaya yathakapha yakhaphaya ilabababeshakha mokhosaya ilababashekhelebesa ribabasekheleboshaya. In the wonderful name of Jesus. Father, speak, we are listening. In the wonderful name of Jesus, amen. Hallelujah. Ngiyabingelela ubabKhanyi. Ngibingelela umfundisi Magubane nomama. Mfundisi Mngomezulu noma, ngiyanibingelela. Ngibingelela umfundisi Chamani. Ngiyabingelela obaba bonke, ingonyama. Ngibingelela omama. Ngibingelela ama Phoenix, ama ushers, ngiyabingelela i-worship team nabadlalelayo ngapha egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngicela si acknowledge i-presence kaNkuluNkulu, bazalwane. Hallelujah. Jesus. Wachithi gazi esiphambanweni, yingakho ngithi wena ungcwele njalo. Mina ngimbone njalo engiwezimfula lamhlengi wami. Hallelujah. Yena uyaphila, Jesus. Hallelujah. Bazalwane, izwi likaNkuluNkulu la sifunde khona, sithola ukuthi inkosi uNebuchadnezzar ike yaba nephupho, and leli phupho lamkhathaza kakhulu ngoba engayazi incazelo yakhona. Haleluya. Lithi kwabizwa bonke izanusi, kwabizwa abakwazi ukubona, kwabizwa bonke abakwazi ukubhula, kodwa lithi izwi likaNkuluNkulu akekho noyedwa kubo owakwazi ukuthi amchazele inkosi iphupho, in a way that kwafika ekutheni bazobhujiswa, because inkosi yafila ukuthi if nginabantu ababonayo, nginabantu ababhulayo, nginabantu abangakwazi ukwenza izinto ezinkulu, and yet bahluleke nje yiphupho, kusho ukuthi labantu ba useless kahle kahle, ngibagcinele ubala. Lithi izwi kaNkuluNkulu kwafika la sekuthiwa khona ababulawe. Haleluya. Uma ngabe sebezobulawa, lithi kwase kufika uDaniel. Haleluya. Uthi uDaniel, cha, bengabulawa labantu, mangene mina ngiyokhuluma nenkosi. Haleluya. Lithi izwi kaNkuluNkulu iyambuza inkosi. Ithi Daniel uzokwazi yini ukuthi ungitshele iphupho ebese ungitshela nencazelo. Haleluya. Manje into eshayayo ukuthi inkosi ayibatshela iphupho, ifuna bona njengabantu ababonayo ukuthi bayitshele bese bayinika incazelo. Nange sebuza nakuDaniel ukuthi uzokwazi yini Daniel. Hallelujah. Hallelujah. Ake sizwe verse 27. UDaniel waphendula phambi kwenkosi wathi imfihlakalo eyibuzayo inkosi abahlakaniphileyo nabathwebulayo nezanusi nabahlola imhlolo bangebonise yona inkosi kepha kukhona uNkulunkulu ezulwini. Ngamanye amazwi uthi uDaniel lento oyifunayo uyifuna endaweni wrong, in as much as benalo usizo but olwabo lu-limited, kodwa ukhona uNkulunkulu ezulwini okwazi ukwambula imfihlakalo. Ukhona uNkulunkulu ezulwini odala okungekho akwenze kube khona, ovula ulwandle kuhambeke, okhanda indlela kwahlonga sibi. Ukhona uNkulunkulu ezulwini. Izanusi zinemimoya nje yokubona neyokuhlola, nakhu ziyahluleka. Izangoma zingenwa imimoya nje, nakhu ziyahluleka. Manje wena ufuna into yasezulwini, uyifuna abantwini aba-wrong, angeke bakwazi. Ah, Nkosi yami. Ha, uthi hayi, angeke bakwazi. Bayakwazi ngesinye isikhathi, kodwa njengamanje ususuke wabafaka ofisini eli-wrong. Uzokhuluma nabantu benye department, ubafaka kwenye department, angeke bakwazi. Ukhona osezulwini. Haleluya. Uyaqhubeka uthi kwasayinami akusiko ukuhlakanipha kwami ukuthi ngizokwazi ukuthi ngikuchazele, kodwa ngizonyukela kwelesithathu. It's like uthi asambe nawe ngikuse eofisini lalomnumzane ozokuchazela iphupho lakho, akuchazele nencazelo njengoba injalo. Engathi uthi nyuka nami. Ukhona uNkulunkulu ezulwini. Ukhona, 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 ukhona uNkulunkulu ezulwini. Lezi zinto olokele utshela abantu uyifuna ebantwini, usifuna endaweni e-wrong. Izanusi nezangoma nababhuli bangeke bakwazi ukukwenzela. Awu, ngithi mina izanusi nababhuli kungenzeka bake basiza ngaphambilini, inkinga manje ubafake office wrong, ikahle kahle ubaqhatha nenkosi. Ngithi mina ukhona uNkulunkulu ezulwini. Haleluya, haleluya. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga kwakwabanjwa amadoda amathathu, bathi sizowafaka esandweni somlilo. Bathi lalela, makwazeke kuwe Nkosi ukuthi asoze, ngoba ukhona onamandla kusikhulula. Ukhona uNkulunkulu, ukhona. uNkulunkulu ukhona, uNkulunkulu asulwini. Haleluya. Angazi ukuthi ngikhuluma nobani namhlanje. Angazi ukuthi sekangaki ungena uphume enyangeni uyofuna usizo. Angazi sekukangaki uya kubathandazi uyafuna usizo. Angazi sekangaki uya kubaprofethi uyafuna usizo. Yayokhona uNkulunkulu ezulwini. Omunye mayehlabelela athi mbize, mbize ekuseni, mbize emini, umbize ntambama ngoba ukhona. Ha, haleluya, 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 oh haleluya, haleluya. Ukhona uNkulunkulu ezulwini. Uthi uDaniel angeke bakwazi ukuthi bakuchazele leli phupho, kodwa ngizoku-introduce endodeni ezokwazi ukuthi ikuchazele iphupho. Haleluya. Angeke baze bakwazi ukutshela izinto zasezulwini. Athi ohlabelelayo akekho ongaguqula okwaprofethwa, noma ngabe bathi awuba lutho, ukhona osezulwini. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukhona uNkulunkulu ezulwini. Lithi izwi kaNkulunkulu, yazini-ke ukuthi uJehova uNkulunkulu wakho unguNkulunkulu yena yedwa yedwa. Athi ohlabelelayo, you are God all by yourself, because awudingi izinto ukuze sichaze ukuthi unguNkulunkulu, awudingi ukudiluthwa ukuze kubonakale ukhona. Bake bafika abantwana bakwa-Israyeli, bafika ulwandle selivalile, mabethi bayaqalaza nawo amahashi awathi obhala kahle. Abanye bathemba ingqola, abanye bathemba amahashi, kodwa thina sizawuthemba egameni likaJehova. Lithi izwi kaNkulunkulu kwavuleka ulwandle, banyamathela emhlabathini owomileyo. Ukhona uNkulunkulu ezulwini. Haleluya. Ukhona uNkulunkulu ezulwini. Fanele ukuthi ujwayelane noNkulunkulu engendlela yokuthi uzokwazi ukukuchazela the things ongazange uyibuze, izinto ebekuthiwa zaziwa, but uNkulunkulu uma ngabe ungena uyakuye akwambulele. Haleluya, akwambulele. Asize ubabikho isidingo sokuthi uzuye enyangeni, hayi ngisayokuzwa ukuthi kwenzakalani ekhaya, kodwa ukhona. Uzokutshela nje ukuthi kwenzakalani ekhaya. Haleluya. Ngoba manje unguNkulunkulu owambula izinto ezifihlakele. Athi obhala kahle, lento ifihliwe kwabahlakaniphile yanikezwa ingane. Ukhona uNkulunkulu ezulwini. Haleluya. Ukhona. There is a God in heaven. Ukhona. There is a God in heaven. Ukhona. There is a God. Ukhona uNkulunkulu ezulwini. Haleluya. Uthi kepha kukhona uNkulunkulu ezulwini owambula imfihlakalo. Haleluya. Uthi wazisile inkosi uNebuchadnezzar okuya kuba khona ngeyinsuku ezayo. Iphupho lakho nembono yekhanda lakho embhedeni wakho nakho. Useyachaza. Haleluya. Useyachaza. Lithi iBhayibheli laba babizwa. Kwakwaziwa ukuthi amadoda athembakele akhona kule ndawo, but kufika isikhathi where they fail ukuthi bakhaze lokho abathenjelwa ukwenza, ngoba manje abamazi umuntu wephupho. Oh, Nkosi yami, kukhona amaphupho nje, kodwa lithi izwi kaNkulunkulu leli lalivele enkosini. So mangabe bebizwa kuthiwa bazochaza, abakwazi because abalinki kunalento abuthiwa bazoyichaza. Haleluya, abalinki, abayazi, abanayo i-relationship yakhona, abazi, abana idea, hence ethi angeke baze bakusize. Haleluya, haleluya. Ngizosho nalo namhlanje ekuseni, ngizothi ukhona uNkulunkulu ezulwini, ngizothi ukhona uNkulunkulu ezulwini, ukhona uNkulunkulu ezulwini, uyabathwala bakhe, uyabahola endleleni, ukhona ezulwini. Empini uba isihlangu, emini abe yithunzi, ngoba ukhona. Haleluya, haleluya. Ngizosho njalo, bazalwane. Haleluya, mina sengiqedile, kodwa ukhona uNkulunkulu ezulwini. Haleluya. Haleluya. Siphakame sime ngenyawo egameni lika Jesu. Kunento oyenzekayo sisithuluma umuntu eyoconsulta. Alibongwe igama lenkosi. Akathi mayengena kube lo ayoconsulta kuyena omtshelayo ukuthi uze ngani. Kodwa ulinda yena ukuthi amtshele ukuthi uze na. So now lana banikezwe test yokuthi ngeke nginitshele ukuthi kahle kahle liphi iphupho engiliphuphile, but mina ngifuna nina ningitshele, kanti akazi ukuthi labantu bajwayele ukutshelwa. Alibangwe igama lenkosi. Akusibona abajwayele ukutshela abantu amaphupho, ingakho baba staka. Kodwa ngiyamthanda uDaniela othi, "I'm here to introduce to you ukuthi bona laba banga-limited, kodwa lo Nkulunkulu engimaziyo akekho limited. Lento ofuna ukuyazi, ukhona okwazi ukwambula imfihlakalo." Lithi iBhayibheli encwadini kaGenesisa, kuke kwafika isikhathi lapho khona uRebecca elwa khona noIsaka ngenxa yokuthi wayengabatholi abantwana. Lithi iBhayibheli waya kuIsaka ukuthi isikhathi sesihambile, ngidinga umntwana. Wathi uIsaka, "Lalela, you are talking to a wrong person. Akusimina engivalile, ovalile uNkulunkulu. Wena hamba uya kuNkulunkulu, ngoba ukhona, unguyizolo, unguye namhlanje, unguye nophakade, akaguquki, akashintshi, akajiki, umile njalo, unguye nginguye, unguye ngikhona, unguye-omnipotent, unguye-omnipresent God, akaguquki, akashintshi, akasiyena umuntu uthi angaqamba amanga, ukhona uNkulunkulu." Sivala amehlo, sithandaze. Siyabonga Nkosi ephilayo, siyabonga Nkosi engcwele, egameni likaJesu. Ukhona wena dwala lethu, ukhona Moya Ongcwele, ungakasekela umhlaba wawukhona. Egameni likaKristu Jesu waseNazaretha, siyabonga ukukhuluma kwakho namanje mini ongafani nokukhuluma kwabantu. Ubone kukuhle ukuthi ukhulume ngale ndlela nanamhlanje. Siyabonga Nkosi ephilayo, udumo lonke lungolwakho, amandla kanjalo nenkazimulo mananjalo, Nkosi engcwele. In the wonderful name of Jesus, take your glory and honor. In Jesus' name, amen and amen.